Kuvelile ukuthi uMthandeni Gcokama Elisha mfokaManqele akadumile lapha e-KZN kuphela kodwa nakwamanye ama-province bayamazi, ezinye iy'nhlanga ziyamazi futhi ziyamhlonipha futhi ziyawuhlonipha nomculo wakhe. Namhlanje nani sengiyayiqula le maskandi. Siyabonga kakhulu. Ngixolisa kakhulu ngokubonazi ngoba ngifuthe ezinye izinto lapha ngigcine Yeza, yeza. Siyabonga kakhulu. Siyakuthanda. Uthandwa yithi shem. Uthandwa yithi. Uthabile kakhulu. Uthabile rina. Siyaleboga. Hey, sithwasa. Namhlanje nani sengiyayiqula le maskandi. Siyabonga kakhulu. Ngixolisa kakhulu ngokubonazi ngoba ngifuthe ezinye izinto lapha ngigcine Yeza, yeza. Siyabonga kakhulu. Siyakuthanda. Uthandwa yithi shem. Uthandwa yithi. Uthabile kakhulu. Uthabile rina. Siyaleboga. Hey.